Previously on. Bengizocela umenzi. Usabhizi kancane ubudama usabhizi akezi lapha. Ngingamadunga amzigqitha nini hamba bye uzophinda umbone enye imini. Uzophinda umbone budama bye. Jina into ezamadunga amzi. Jini. Wamadoda. Le ndoda le indoda ezalele endlini. Le? Awu kancane mama kancane. Uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila. Mama bangibiza uMavali igama konje mama ngabe ngibiza ngoba? Igama lami Uyonela. Hayi yonela mfethu ulo uMavali ngihlala khona le ndawo. Ngijwayele ukubona kodwa manje ngingakaze ngithole ukuthi ngisondele eduze ngikhulume nawe yabo. Nginenkinga lana ngibulawa imizwa mama. Ngiyathanda mama. angisazi uma uzokhuluma ngani. Mina nje esontweni asifundiswa njalonto esontweni. Hayi kulungile ngiyakuzwa mama. Hayi kodwa phela ke ngima ukhuluma ngesonto cha ngeke. Nami iBhayibheli ngiyalazi. uNkulunkulu uthi ngeke asithandane sabantu. Futhi ngathi siyadedela manje ukuthi iBhayibheli ithanda umuntu njengoba usithanda. Futhi uyangibambezela kahle. Ngiyawo kahle yonela noma inamba ke yonela ongcono. Awu yonela. Ngayishelela ngazibonela. Intombi enhle ngayithandela. Ngamsondela wayihambela, ngamlandela. Ngamapila. Ngicela ngempela phela mawuthi umenzile ebantombazane ekhaya. Weba. Ngiyakutshela wena. Bengiyile khona lapha ngithi ngiyambheka phela ngalesisehlakalo lesi. Sasimeshekele bemfaka amagunuve ethu phela. Mangathi ngiyafika lapha ngiyakhuleka phela ngisangena emzini wendoda yabo. Hayi isabela indoda. Mangithi ngiyafika emnyango ngiyanokha. Hayi qhamuka usiketi usikoni iketi useyibekela. Uyaphi manje? Yebo usikoni hayi wena. Uthi ngiliduka amuzi mina ngifuna ngale ekhaya ngaphathe wethu angifuni ukutshela mama ngasiba. Yabona sigcinene into engayibona khona iyodwa. Uyamthelela mama. Hayi wabona ndoda eshofa kanje. Nikhuluma ngani mfethu nikhuluma ngoba? Ngikhuluma ngalo mama lo wala ugole. Hey, baba umuntu amenziwa lo bathi uzuzini. Bekuyinkinga lo muntu wafika la elandla amakhadi. Wasehlala into afika yenza la mfowethu. Hayi. Washiya ngala mfowethu kwakunjani? Hayi buyela mama lo indoda nithubani uGoliath. Yima anivanga futhi ngathi ngamde ngapha. Yabona abantu abafana njengawo. Lo manquma umlomo bathunga umlomo lo bathule bathi tu angaphinde bathethe. Lihleli nje lapho niyagosipa ngigosipa indaba. Ubani? Mina baba. Mthando unjani? Awuhlala phansi mntana. Hello? Oh, andikatha. Ya ufiki nangu ngike ngumtholeni. Hayi phela mamelanga wenze kanjalo bekumele uqala ukukhuluma nami iqala nje. Uma wakho unomusa yinuphi? Hayi bo, ande. Hawu madoda. Orazi mna ungena kodwa. Ekhaya awukho ukudla utheni uanti mina ngizohlala kuwe baba.
Bese sikibekela isikhwama mntana. Hawu mntanami, ungixolele ngokwenza kuwena. Into yokudla ngizokulungisela manje. Baba, abasengaseke isikole sami sengifunda la. Akukho kanjalo mntanami. Okwenzakalayo yazi bengingamelanga kwenzakala. Kodwa nje bekuthumele la u-anti wakho ukuthi nje kulungisele okuncane uzobuyelwe qhubeka nokufunda yonke into izoba right yazi. Ubaba nje amuphi isikhathi umxolele. Ngathi ngikwenze into yokudla. Kodwa mama lento yenze kumina akusiyona nje. Kuyikona njengoba ngimambobo nginjena nje manje. Ude wamaboko bantu wena. Ithini into esisengathi ukusitelela kwakho yonke into enzile izona. Lo sesiyade buza isitolo. Hayi ngoba ngimshela. So ngimtshengisa ama direction ukuthi ahambe. Ngokusomile ubhekana inkulu zakho ngikhombisa isitolo lonke lo xesha. Ungabuza ngisho umazi ngakutshela ukuthi ibamba. Oyekade ibamba, yebo, ibamba. Ubhizi ngokufana nejomi zakho. Singabe ijomi zakho kulento. Kufana ogana umazi. Uyaba ngifunda indaba yomazi wabona bakufaka indlela wrong bakhombisayo. Awujonga imbiza pha baziyavutwa nako imbiza zavutwa pha ngiyafana indlala. Awujonga imbiza pha baziyavutwa. Kodwa nawe mama mosephutheni ufuna uzibone phela ukuthi usephutheni lesenzo sakho senze kumina. Mina nami njengomuntu wesidisa asikho right. Ngizobona njalo ngiphutha lami kulomba ngibona ngixoxa lento yami ngiphuphile. Lento enzekileyo nje ngiphuphile nje ngiboni andiyiphupho into engekhoyo kaloku. Ngiyiphupha inhloko. Ngiyacabanga mhlawumbe mama unenyongo ufuna ukhipha inyongo ngaphakathi. Because lento engitshela yona akusiyona. Oh shuthi nguwe ozonifunela iyeza ingoku lokuba ndikhuphele inyongo nayo. Ngoba kaloku into endiziphupha apha ukwazi inyongo. Into ndizibona zinyongo. Ukho njalo mina uyazi ngasama ukuthi mina ngithanda wena mina akekho umuntu. Nawu cha phela ngithanda wena serious kodwa wena lokho ungifaka induku nje ngiyindoda ayifuneki lonto lo. Aphindi ke nawe ke yo nawe wenza kakhulu. Nawu ngiyakuthanda uyazi? Thanda nje. Ngikuthanda sasama. Kodwa mama yazi ngendlela engizizwa ngayo ngendlela engizizwa ngayo ngawe. Sengicabanga ukuthi vele ngiyena mama wena at least ke manje. Angawele phuma zonke izinto. Yeah, mfethu khona uzohlala la endlini. Ungaphumi. Hayi ngiditshela phakathi endlini futhi. Awubani manje lofuna? Hayi kule wethu. Uphosha lo. Amoyi. Toza amantombazane no. Uzoyi wethu. Hayibo sisi. Yo, hayibo kunini nandifona nantombi na? Ifoni yakho ayingeni. Inoba kwenzeka ntoni na? Ndiyacela sisi. Xa uthola lo myalezo ndiyacela undifonele sisi ngoba nami andisayazi ngoba kwenzeka ntoni. Okay sis bye. Ingaba yintoni lenzekayo kulaa mntana? Uzuzile. Ingabe wafika wenza ntoni pha ngalalanga? Noba wafika wenza laa nto endandimnqanda kuyo into zobudenge bakhe. Kodwa sendiyova kasebuyile uba uthini.